Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Bangeneleka isiteleka basemsunduzi. Kusolwa ubuthi ngokushona kwengane. Kanti Sathmo ithi kayigubhe kwabokufika. Nina bendloveni amandla siyakhuleka kwindaba zethu ze1KZN TV. Lisale ngcolile idolobha kumgungundlovu emva kuba kabasebenzi bengenela isiteleka bekhala ngamaholo kanye nezinsiza ezahlukene kuona ke lo masipala osemgungundlovu. Lesi siteleka sesidonseke cishe iviki nokushiya indawo eziningi zingahlanziwe. Abasebenzi bomkhandlu kamasipala umsunduzi labo abangaphansi kokuqoqwa kwadoti babeke phansi amathuluzi okusebenza bekhala ngamampunga bathi akhulunywa imeya lo masipala kenkathi ivele kuyikomiti lesikopa. Labasebenzi bathi the mayor iveza ukuthi abasebenzi bahola ngokufanele kubeni abasebenzi kudala bekhala kokhushulelwa amaholo. Into ke esuke yasusa umunyu ikakhulukazi ukuzwa umeya uma ezothi abasebenzi basemsunduzi ama-cleaner nama-general worker are not earning less than uT5 or grade 5 according to him. So ileyo nto leyo ngoba abasebenzi bethu entry level yakhona emsunduzi uT3 has always been namanje abasebenzi nje isaqhubeka njengoba uT3. Some of them have having years of experience but they're still remaining uT3. So yes ezikhalazo abasebenzi abakhalaza ngazo zokuthi nabo isikhathi banyuselweke ipercentage ngoba bathenjiswa ukhathide ngo2016 abanye babasebenzi kakhulukazi baka waste bathenjiswa ukuthi bazonyuselwa nabo igrade because of umsebenzi omningi asebewenza. So exercise yenziwa ke leyo yokwenza ama grade yokuzama ukunyusa ama grade ngokuadd izinto that we currently do baz-add ke abasebenzi bayisubmit. We did that exercise 2016-2019 so nothing has taken shape. Labasebenzi okunye baphinde bakhala ngakho kakhulu ukuthi kunesikhulu eseyikhundleni eziphezulu ezingenawo amaphepha afanele kanjalo nokuntuleka kwezinsiza kusebenza. And also issue enye enkulu kakhulu futhi yalama managers that don't have qualifications. Lesitholile ukuthi amanye wawo awanawo even no matric kodwa sekhundleni enkulu ngo manager nokuthola ukuthi ke emsunduzi kunabantu futhi abangama senior managers as much as benama qualifications but ama qualifications abo kawakhulumisani nomsebenzi abawenzayo. That is why inkinga zikhona. Besides that kuningi ke esikhale ngako esake sakufaka memorandum ofisini la premier dala kusesekhona usihle comrade usihle sayihambisa but nothing happened. Saphinde sayihambisa futhi memorandum City Hall sesekhona MR uMapholoba kwakhona MR wayekhona sayihambisa nakho memorandum elethe ukhokta but nothing happened. So kuko konke lokho frustrations nokungabi khona kwama PPE ama gloves into zokusebenza imoto asinazo njengoba ubona nje namanje odombo they are very few kumele baze baqashwe. Kulindele ukuthi labasebenzi bangenele isiteleka semthethweni ngeviki elizayo. Isiteleka sethe semthethweni sizoba next week ngolwesithathu. Futhi nakhona sesisubmithile i-certificate yomkhandlu. Umasipala uthunyelelwe imibuzo ngalolu daba uba uphawule kodwa washaya isikhathi sokuya emoyeni ungazange utholakale. Izindabeni ze1KZN TV bekuthaba maphumulo emgungundlovu. Kubalulwe ukuba ke zivalwe izitolo zabokufika ngokungemthetho kuleli njengoba zisolakala ukuba ke nesandla ekuguleni nasekushoneni kwezingane ngenxa yobuthi ekudleni abakuthengisayo. Lokhu kuhlaluke njengoba bekuqhubeka ke inkonzo yomncwabo yomntwana oneminyaka ke emibili wakashabalala esikhaleni enyakatho KwaZulu Natal odluleke emhlabeni kusolakala ukuthi ke udle ama chips anobuthi. Izikombe zabantu zihambele kumncwabo nalapho ke bekuzofihlwa khona uAnele Shabalala oneminyaka ke emibili ubudala wasesikhaleni H2 enyakatho nelikaMthaniya. uAnele udlule emhlabeni ngemuva kokudla ama chips akusolakala ukuthi abenobuthi abethengeke esitolo esiseduzane sabokufika kuyo le ndawo. Umndeni uthi namanje kusenzima ukuthi kubamukele ukuthi umntwana wabo akasekho bathi lento bekuyinto nje bebebukela kude le bengazi ukuthi nabo ngelinye ilanga izobafica.
sidabuke kakhulu njengomndeni ngokulahlekelwa kwakhe. Into namanje ekusenzima ukuthi sikholwe nangendlela okwenzeke ngakhona kusenzima ukuthi kukholakale ukuthi nangempela akasekho umntwana. And yebo kukaningi sizwa indaba yekudla ukuthi izingane zingakudla ukudla lokho kwasemakutukutshweni nani izinto uye kuyibukele kude unganaki ngalendlela yokuthi kugcine nathi sekusehlakalela ekutheni sigcina sesiluza umntwana ngalendlela eyenzakale ngakho. Uthi-ke awekho amagama angachaza ngakho ubuhlungu abadlula kupho. Awekho amazwi okuchaza ubuhlungu esibizwayo kakhulukazi umama wengane okuyena sisi wami nami omncane ukuthi nje angazi ngathini kunzima ngisho ukukhuluma ayikho into ongayisho awekho amazwi anele esingamduduza ngawo uyabo. So kodwa ke ngokuthemba uNkulunkulu ukuthi uzoba kanye nathi njengomndeni kakhulukazi yena kanye nobaba umntwana. Kuleli sonto ke esiliphothulayo zingaphezulu kwesihlanu izigameko sezibikiwe zabantwana abagulayo nabashonayo ngemuva kokudla ke ukudla okunobuthi. Umphakathi usalokhu udonswe ngendlebe ukuba uqikelele izinto abasithengayo nendawo ke abasithenga kuzo. Ngokuthunywa umeya ukuthi ngizomdluliselwa amazi enduduzo emndenini nakwizakhamuzi nje zonke zasemhlathuzi. Siduduza umndeni nehlobo nabangani ukuthi abaduduzeke ababodwa kulesi simo ababhekene naso. Akekho umuntu esingamkhomba ngomunwe sithi uyena odale yonke lenkinga, kodwa esesingakusho njengabazali njengamanje ukuthi besinxusa ukuthi kulesi sikhathi samanje abazali abazama ngayo yonke indlela ukuthi izingane bangayiniki imali kodwa bazenzele imphako emakhaya ezizohamba nayo zifike ziyidle esikoleni. Laba ke bathi ke bayeseka imikhankaso eliswana nokufika kuleli ngongemthetho nabathi ke sekuyisikhathi sokuthi ke bebuyele emakhaya. Uma futhi uyizwe imiyalezo edlulayo mangaba ikhuluma izikhuluma zisekutheni cha abekho happy abantu ngokuba khona kwabantu bokufika la. Kangangokuthi isinqumo esathathwa sokuthi akekuvalwa ama-tuck shop akekuvalwa lezi indawo zokudayisa umphakathi usamile kusona. Kusayithina abantu abamnyama sibambela ama-tuck shop ngoba kwanedo kwafika bona kuningi okwashintsha. Njengamanje sekushintsha sekufika kulokho sikhona njenganamhlanje ukuthi sesilahlelwa ingane ngenxa ukuthi idle into bekade ithola isitolo sabo. So nje siyacela bandla isupport siyayibona ikhona kodwa nje nathi sumndeni ngicanti sesiyakubona nokubaleka ukuthi kukhankasela ukuthi mabahamba bokufika. U-Anele Shabalala ushona nje emhlabeni ushiya umama nobaba wakhe. Ngokodokotela ke bebehlole isidumbu baveza ukuthi umntwana oshone ngemuva kokudla ukudla okunobuthi phecelezi food poisoning, kodwa ke basalinde imiphumela evela ePitoli okuyiyo kezokucacisa ukuthi lobuthi obama chips awadlile noma ke okunye. Estabeni ze1 KZN TV ngengosambuliswe Ngqulunga ngisesikhaleni. Inhlangano yabama-tuck shop i-South African Tuck Shop Movement ithi kulungile ukuthatha izintambo uma ngabe bokufika abanezitolo sebebuyela kwela kubo. Uhlalo lenhlangano Anda Mabasa uthi inhlangano yabo inamalungu anele ukungena kulezi zitolo. Inhlangano yabama-tuck shop iSATMO ithi izothatha izintambo uma ngabe bokufika abanezitolo sebebuyela emazweni abo. Lokhu kulandela njengoba kuvalwe izitolo eziningi zabokufika ngokusolwa ngudayisa impahla enobuthi kanye nezalabo asebebuyela emazweni abo abangenama amaphepha okuba kuleli. All along sinabantu abaready abaziranayo bangama South African lezi zitolo nga4 nga5. Abanye bafika kwaSATMO nesitolo esisodwa namhlanje una 2 una 3 una 4. Lesimo esikhona ke South Africa sifuna uqinisekisa nje South Africa yonke ukuthi we do have South Africans who are capable, South Africans who abalapha ku ground who are running these shops. By the way abayirana kangcono ke okunalabo abantu ekuthiwa bayirana kangcono kunama South African. Okuhle ke ngabo kakhulu ba registered baya banker, they have ama speed points okusho ukuthini lokho they contribute kumnotho wase South Africa. Lenhlangano ithi ke izoba nezihlelo zayo ezosebenzisa ukuqinisekisa ukuthi ayithengi impahla ezindaweni lapho bekuthenga khona labo abebenezitolo phambilini ukugwema izinkinga zempahla enobuthi. If we are registered kusho ukuthi kunezinto ongeke uzukwazi ukuzirobha
even in terms of order izinto uzoyifaka ebusinessini lakho uzoya ezindaweni ezirelevant. Some of us kusuka ama-truck kuma-companies that are recognized esilethele imikhiqizo ngoba asinabo backdoor, ayikho indawo la ihlala khona siziphekhele ama-sanitary napkin abantu besifazane, yabo all those things. So ke ngalezo izathu ngalokho kusho ukuthini mancane ama-case noma nje awazi ukubabikho ngoba siyaqikelela nanokuthi ke thina phela khumbula uyaSons and Daughters ase South Africa siyazi ukuthi ke asikwazi ukuriska ngeimpilo zabantu bakithi, soqikelela kuyo yonke into. Lenhlangano ithi ungena kwamalunga kulezi zitolo kuzodlala indima enkulu ukuthuthukisa umnotho ngoba lezi zitolo zizobe zisetshenziswa abantu bendawo. Omasipala mabefikile bezo-inspector ngoba thina inspector kakhulu okudlula ke angifuni ukuthi ubani kodwa ke bayancoma ukuthi yazi ama-South African ayibambile lento futhi ama-South African they employ locally. Thina mawuye izitolo zethu yofica ama-South Africans are working there. Akunaso isikhathi sokuhamba ngiyolanda umfowethu onganaskili ngoba nakho ngithi ngifuna ukusadlana ukusupportasha umnotho wase South Africa. We employ locally. Izinhlangano ezilwa nabantu bokufika kuleli ngokungemthetho zibanqumela ugwaya kati komhla ka-30 June ukuba ke babe sebebuyele emazweni abo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eMpangeni. Ake sithi ishelele izitolo nena besilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Bangeneleka isiteleka abasemsunduzi. Kusolwa ubuthi ngokushona kwengane. Kanti SATMO ithi kayigubhe kwabokufika. Imeya kaMasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthi bagculisekile ngezinga eliphezulu lokwakhiwa kwezindlu zoxhaso eMpangeni Mega Housing Project yize noma sekuthatha isikhathi eside ukuba ke lo msebenzi uphothulwe. uNgwezi ukusho lokhu njengoba behloleka ibanga kanye nenqubekela phambili ekwakhiweni kwalezindlu. Namuhla uMasipala waseMhlathuze uhloleke umsebenzi okwakhiwa kwezindlu zoxhaso eMpangeni Mega Housing Project ukuhlola ke izindlu esesiphothuliwe futhi ke bebheke nomqhubekela phambili womsebenzi wokwakhiwa kwazo lezi zindlu. Kanti ke zingu-146 sezizonke izindlu zoxhaso lukahulumeni okumele zakhiwe, ezingu-80 walezi zindlu sezakhiwe zaphela, kanti abanikazi bazo kulindele ukuba bakwazi ukuthi ke bangene kuzo uma sekuphothulwe ke ukufaka izitambo zikagesi kuxhunywe namapayipi enhle. Uma sekwenzeke konke lokho abanikazi bazokwazi ukuthi bangene emasontweni ambalwa ezayo. Sijabule ngequality yomsebenzi esenzekile kodwa iproject ihamba kancane. Uma kuya ngathi fanele ngabe iproject izindlu ezo-146 eziphelile. Kodwa ikhona enye injabulo encane esinayo ukuthi le project inane izindlu lezi okufanele abantu baziyele emabhenki uma befuna zona. Sekukhona abantu abaphakamisa izandla ba-approve ama-bank aba-128. Therefore siyanxusa ukuthi makukhona abanye abayidingayo lezi zindlu ezikhokhelwa ama-bank noma kumbe ama-low cost housing noma ama-upmarket houses, baxhumane nomnumzana uMyeni, inombolo zakhe bangayithola emkhandlweni kwaMasipala noma baxhumane futhi khona lapha kwi-project khona abantu abangabasiza babalekelela ukuthi ku-apply kanjani kumapha ama-office njalo njalo. Le project kulindele ukuthi ke ilethe intuthuko kule ndawo njengoba batshala izimali bezimiseleke ukutshala izimali ukuze ke kwakhiwe nesikole, izibhedlela ezizimele nenxanxathela yezitolo eduzane nale ndawo. Le project iyasijabulisa ngoba inezinto eziningi, inezikole ezu-10, ine-tertiary hospital, inama-flats lawa abantu abangawarenta noma bawathenge. Kuningi nje okukhona ngoba sikhuluma ngalo 10,000 houses. Yizeke noma kube nezingqinamba eziningi kodwa ke le ndawo kulindelwa ke ikwazi ukuthi ke idonse iphinde ihehe nabatshali izimali. Le ndawo ke izoba nezindlu ezikhokhelwayo njalo ngenyanga, kanti futhi nabesifiso sokwakha noma bathenge izindawo bavulelekile. Lezi zindlu ke ezizokwakhiwa la njengoba ubona ngalama RDPs akuzoba ubuxhokoxhoko, izindlu zekhethelo. Ingakho yonke icable izohamba phansi komhlabathi, akho intambo nayo ixobeza iminyama ozoyibona igijima phezulu kwalendawo. Ngoba la eduze kwethu ngaphesheya sizokwakha i-shopping center enkulu kuzofakwa billions kwakhiwa, bese kuthi phase 3 ube ne-upmarket housing lapho abantu bazokwakha izindlu ezibizayo sukela ko 3.5 kuya phezulu. Lolu hlelo kaligcinanga lapho phinde badlulela nasempangeni,
kuyiproject yokuhlola ke ukwakhiwa kwama-market stalls njengoba ke engama-43 asephuthuliwe ukwakhiwa kwangu-101 ku-phase 1 wale project okumele akhiwe. Phelile-ke le project njengoba ilapha uphase 1 lo. Uphase 1 sifuna ukususa abantu laba abadayisela emgwaqeni ngaphakathi edolobheni ikakhulukazi opposite oBoxer no Spa o Quick Spa. Kanjalo njalo abantu nje labadayisela emgwaqeni sifuna abadayisele kulama market stalls akhona esiwakhayo. Uphase 1 besakha awu101. Siyaqhubeka masiwaqeda sizomuvela ngaseBoxer. Bayazi kunama shelternyana abantu akhona lapha nabantu abadayisela lapha. Sizomuvela lapho ke sizokhanda amanye. So as abaye sizobe siba allocate la azosala iportion yakhona so susala abantu abadayisela ngaseBoxer babuye bezongena la njalo kancane kancane size siqhubekele phambili. Estabeni ze1 KZN TV ngikusamkeliswe Nqulunga ngisempangeni. Umndeni wakamthethwa kaNohaha kwathi 15 emfolozo usola kuEskom ngemuva ukuthi imitha kagesi entshe efakwe usonkontileka iqhume yadala kumlilo oshisa umuzi wabona amagumba esikhombisa. Johannes Mthetho ngumnini walomuzi uthi udaba lwabikwa ngokusheshsha futhi kwenziwe uphenyo ngesigameko kodwa kuze kube manje abakayithola impendulo noma usizo oluvela kwaEskom. uNyamboso uthi bafuna uphenyo olusheshiswe futhi kuthatha kwezinyathelo ezifanele. Umthethwa ke echaza uthi ke ngemuva kokuthi inkontileka ishintshe izigubhu zikagesi ezindala kwafaka ezintsha esinye ke salezi izigubhu esendlini yakhe ngosuku olulandelayo saqhuma ke kwafutha umlilo owashisa indlu kayinayo yonke impahla eyayikhona endlini. Kufike abantu abazoshintsha igubhu kagesi ngolwesine lomhla ka21 bangishintshela isigubhu. Uma bengishintshela isigubhu bashiya u5 esigujini bathi awungapheli lo 5 rand ngingakalithenga ikhadi. So simangele uma ntambama ngabo 3 sekubhunqa umlilo endlini saphuma kwamakhelwane sesigijima sizobuka sekuyasha endlini. So yilokho ke sithi iphutha elikhulu noma okwenzekile okukhulu kukuwo kulogesi lo okuyiwona esiufakelwe laba abantu bakaEskom bebefaka ugesi. Umthethwa uveza ukuthi lendlu wayeyakhe ngemali ayithola ngemuva kokulimala engozini yemoto njengoba ke yena engasebenzi futhi ke uphila ngesibonelelo sikahulumeni. Umlilo ushike engenalutho njengoba kushe yonke impahla kuhlanganisa nesitifiketi zabantwana. Mina angisuka indawo nokho ngize ngakhe lendlu ngalimala engozini yemoto. Uma ngilimala engozini yemoto bakhipha leyo mali le yabakarafu ngakhanda umuzi njoba ngwakhile ngwakhe ngingasebenzi ngwakha ngemali karafu. So namhlanje njoba iphelile lendlu anginama plan ayaphambili. Ngifile njoba ngibona ngihamba kanjeni ukufa kwami lokho. Omunye umakhelwane ucela noma ubani konganikela ngosizo ukuba asondele azolekelela lo mndeni. Itifiketi zengane azikho zonke. Ipasi lisinde ngoba lisephaketheni sekuyikhadi sesahlukani nami ephaketheni. Kodwa nje itifiketi konke kuphelile, wardrobe kuphelile, umbhede akholutho, yonke into nisho sofa kuphelile akholutho. Into esindile ifridge eyayiseduze komnyango eyakwazi ukudonseka ngenkathi sekuvutha amalangaphi. Akukho lutho nje kwaphela yonke into eyayisendlini phakathi. Manje manje kuyimanje indawo yokulala nje uphinde ulela kuRondo anduna nezingane ahlala nazo la ekhaya. So nisimo impela sinzima bafowethu besicela impela ongakwazi ukulekelela umSamaria nje olungileyo aphosa isandla. Imeya kaMasipala yaseMfolozi enyakatho nelikaMthaniya uXolani Bhengu ibe isivakashela lo mndeni ukuyobheka umonakalo futhi ke iphinde yethembisa ukuthi ke izokuxhumana nayo yonke iminyango efanele ukuze lo mndeni uthole usizo ngokusheshsha. Siyazi ukuthi udaba ke lumayilana noEskom ngoba ibona ebebeshintsha igubhu njengamanje thina asinawo amandla ukuthi khona la singakhomba khona ngomuno sibhekise khona. Kodwa ekugcineni sizokufisa ukuthi kwenzeke ubulungiswa ukuthi uma kuthi kuyabonala iphutha ukuthi libe kuphi uNyambosa akwazi ukuthi anxephezeleke. Kodwa ke kukhona ezinye izinto ezizicelo ekayibekile nje ukuthi kwashaya itifiketi zengane namapasi njengomasipala waseMfolozi sizozama ukuba simlekelele uNyambosa ukuba bezobalekelela bebenzisele izitifiketi lezi ezasha. Estabeni ze1 KZN TV ngingosamkeliswe Nqulunga ngikuSaka Mthethwa.
Ilungu lesigungu esiphezulu ku-IFP uThula Sizwe Buthelezi unikeleleke ngendlu emndenini esaguga endaweni yaseGood Home emtshezi enhlane likaMthaniya. Usheng utusa ukuba abanamandla balula isandla kulabo abaswele. Usulekisi Nyembezi umndeni wakwambathe Good Home eScourt ngenkathi meya kamasipala inkosi Langalibalele kanjalo nalowo ilunga leNEC umfundisi uThula Sizwe Buthelezi benikelela ngesikhiya zendlu kulomndeni. Isaguga sakulomndeni sizokalisa injabulo ngesikwenzelwe imeya yeqembu le-IFP. Bonga nonke ngithi ngiyabonga kakhulu. Ngiyambonga kakhulu meya. Ongenzile lo muzi wami ukuthi ube nje. Ngiyambonga. Nganento ningakhele yona ngiyibonga kakhulu bantabami. Ngoba ngangingazi namhlanje ngoba ngilo engiyena. Namhlanje ke nami ngizwenza ngibona ngumuntu ebantwini. Kade ngahlala emavungwini. Wangikhipha kumyeza ngiyambonga. Umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uncome kakhulu amagalelo emeya ngokusukumela phezulu isimo somndeni wakwambatha njengoba bekuhlala ngaphansi kwesimo esingesihle. Abaholi abanenhliziyo yabantu. Namhlanje impilo yalomndeni iguqukile. Namhlanje impilo yalomndeni izoba nesithunzi. Njoba sibonile ukuthi akuqedanga nje ukuthi bakhe umuzi omusha babe sebefaka nefurniture entsha phakathi. Meya kamasipala inkosi Langalibalele uMduduzi Miyeza uthi emva kokubona isimo salomndeni kwaphoqa ukuthi basukume benze okuthile. Iso sami nephupho lami selizela fezeka ngoba ayikho into ebhlungu njengokufica umuntu omdala ehlezi esimene esifana nalesi njengoba kade nibona. Kodwa namhlanje iphupho lami lifezekile ukuthi ene naye ugogo wala kwaMbatha usezofana nabo bonke abantu, usezofana nayo yonke imindeni, naye ethi uma ephuma ekhaya ayishaye isifuba aziqhenye ngoba umuntu uma ngabe ikhaya lingekho kahle kuyingabi bikho kuyiqhenya, kodwa naye usezofana nawo wonke umuntu. Ngakho ke nje osukwini namhlanje ngizizwa nami ngijabule njengoba sethule noma simhendovele ngokusemthethweni ilokhuza indlu yakhe. Indlu entsha ceke inamagumbi amane kanti iphinde ihambisane nefurniture ngaphakathi. Izindabeni ze-1KZN TV bikuthabani Maphumulo eScourt. Asiphinde sithi shelele itolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZN TV. Nazi ihlokwana zethu esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Bangeneleka isiteleka abasemsunduzi. Kusolwa ubuthi ngokushona kwengane. Kanti SATMO ithi kayigubhe kwabokufika. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-16.82 kuyidola laseMelika, kanti belingu-21.92 kupondo waseBrithani, lingu-18.96 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide izimakethe zivale ngu-$4,443.65 i-ounce, kuthi intengo yolongahluziwe yona bekadime ku-$95.03 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Wayengumkhandlu wezikamagebhula ezagebhula umhlaba kwamasipala zawubhekisa phezulu iOrlando Pirates kule yaminyaka edlula. uSibusiso Rizuma usenxusa abaphathi baleli qembu ukuthi benze konke okusemandleni ukugcina kumqeqeshi Abdesalam Wado ongomunye abafike baletha impumelelo kuleli qembu. Owado oneminyaka ngama-47 ubudala ujoyine iPirates ekuqaleni kwesizini edlule esuka kwiMarumo Gallants. Wafika kwazakhela kugazi kubalandeli baleli qembu ngesizini yakhe yokuqala ngokunqobela izicoco ezintathu kwi-MTN 8 Carling Knockout neSeleague Betway Premiership. Ngokunqoba kwiligi lomqeqeshi waseMorocco uqede isomiso seminyaka eli-14 sokungasiwini lesisicoco kwaleli qembu laseSoweto. Uthatha izintambo kuJose Rivero ushiyeke iPirates ekupheleni kwesizini ke edlule wagcina engakwazanga ukunqobela ke eSeleague nokho isicoco. Ngemuva kokugcotshwa kwezimnyama njengompetha baka-2025-2026 beBetway Premiership, lo mqeqeshi uqubuleka imibuzo ngekusasa lakhe kuleli qembu eveza ukuthi usazodinga ukuxoxisana nabaphathi ngeyithinta ikusasa lakhe nenkontileka entsha kuleli qembu. Ake sibheke nasesimo sezulu esikalindeleka.
Nina bomlilo othathe oshubuhangwangwa washisa ikhotha zasedlebe kwawoshane isemabedlana kwamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile